Bona sanibona emculweni ngazi ukuthi kuyabingelela mawufika endaweni nibingelela qhamsokisi niyezwa wongibuya phansi olundi lapha engibuya khona Sanibonani kule ndima awusanibonani ngiyanibingelela nibingelelwa ligosokazi senibingelelwa umisiwokazi mina ngiphuma lenolundi yemahlabathini ngiphuma lenedlebe kwela segoqo Mbukelo Perfect TV lapha emakhaya nganimukela igama ngoShephado kaManqele ngidabuka ngapha phansi wahlabisa empembeni isigodi kanti namhlanje ngiphethe abakhaya ngami bangigake ngapha nangapha angazi noma ngiqale ngapha komzilikazi noma ngiqale ngapha koshenge bathi ladies first bafethu namhlanje ngiphethe igosokazi uyintokazi eshinga kakhulu ngiyazi ngayizwa abanye bayayazi kodwa uzophuma le interview mazi kahle ngapha ngiphethe insizwe kade wasiyibambile kodwa namhlanje yaphuma odakeni ikhiphile futhi kodwa sisazokhuluma umsebenzi akusize indaba zami lezo awufuni ngiqale kuwe uyasaba iqale kuwe sazoza kuwe ngoba ithina esidominator amadoda amaningi ngizoqala ngananga usinqama mfoka mlotsha bafethu sinqama Perfect TV isibonga ngesikhathi Bona sanibona emculweni ngazi ukuthi kuyabingelela mawufika endaweni nibingelela qhamsokisi niyezwa wongibuya phansi olundi lapha engibuya khona bafethu ngiyabingelela obingelelayo usinqamsokisi wakwamlotsha olundi emahlabathini endaweni yakwaqhudebe ngaphansi kwenduna umthembu la engiphuma khona bafethu ngibingelela ngalo zonke la ufika khona lo mbukiso ngithi sanibona ngalizwa ke iciko libingelela kanjani alivele lithi hayi imini uShephado kaManqele ngenwa ngengoma sinabo uphakathi la mfethu kodwa sesifunana sigejana ikhathi ingaqondanga kakhulu mfethu kakhulu ekugcineni sekuze kwalo kodwa nje singazisiqhubeka sibonga nendoda kaShenge ayi ngoba ubuyungezwa abantu abona igcoka manje mfethu ngiyabonga kakhulu umphathi wami okuLion King wakwaButhelezi olunti emahlabathini edlebe egoqo isigodi ngiyabonga kakhulu nje akwenze kimi kukhulu kakhulu ngiswela umlomo ezinkulungwane yokubonga ngazi ngabonga ngithini wethu asibonge sinqamo sisazobuya kuwe asize ngapha entokazini eyona ehlobselindle namhlanje azwamuhle inkosazana yabona sothathiwe akukho lutho nala ngicabanga nako semzwile sekhona uMiss Perfect TV ningabe nisayiqala lapha emakhaya Nkosokazi Mabuthelezi asingimukele iPerfect TV sibonga isikhathi sakho ngikuhloniphe uzohlala nathi la Sanibonani kule ndima awusanibonani ngiyanibingelela nibingelelwa ligosokazi senibingelelwa umisiwokazi mina ngiphuma lenolundi yemahlabathini ngiphuma lenedlebe kwela segoqo yasho lethu awuqhunywe ndawo cabanga Mabuthelezi sanibonani Sizazile vela qedwe sengiqedile kodwa ke sengizoyichaza nje sengisho bese ngintshela ngomlomo sengasacu obingelelayo uSnothi owakaButhelezi owaziwa ngegosokazi ngidabuka lapha uLundi
eDlebe esigodini saseGoqo bafethu ngaphansi kwenduna uButhelezi. Ngiyanibingelela bafethu nonke. Kanti uTheleza hlale lapho uLundu kuba. Kubuyithi nje yithi esiphethe yabo. Ngiyakuzwa Khoso nakho ushinga lana ngiyezwa ukuthi uMiss wokazi. Injalo nje. Wena ushinga ubaphethe. Impela umfana nentombazane. Ngikho konke ngena indawo zonke ngangifaka insizweni ngifaka eintombini akukho la ngena khona ngingaqualify khona. Awunkingile. Hayi lutho. Mana sisi. Ungena nini lapha emculweni? Emculweni ngifike ngo2022. Obise kuqine kanganje ngithi mina kade mhlawumbe ngithi ibamba noma phungula lezi ayikhaya. Lutho. Ngisemafixolo nje kodwa ke imisebenzi sengiyenzile ingisusile lapho komafixolo yabo ngibeka la einkunzini. Adlala. Kuhlala nomba uperfective usuyinkunzi nawe uyinkunzi. Inkunzi ngikho konke. Asibuye ngapha kwamlotsha. Na umculo kade wafika. Ngiyazi mhlawumbe omunye aqala ukubona namhlanje, omunye kade wawazi, ongakwazi. Ngene nini eginqini? Eqala kwami ukurecorda nje. Ngiqale ngo2011. Ngirecorda kwaBazuka, ngarecorda ingoma ezu12. Ngoma zami kwasho ukuthi kwakusenzima ke ulwazi ngakabikho. Sagcina zingaphumanga zaphelela emoyeni. Ngaphinde ngo2013 ngabuyela futhi e-studio ngarecorda ingoma ezu14 nazo zagcina zingaphumanga. Ngabuyela emuva ngalungisa lapho engilungisa khona. 2021 ngazokhipha EP ihloko sayo sithi linye ixoki. Yaphuma lo EP yagcwala umhlaba wonke. 2022 ngakhipha ialbum enengoma ezu11 ihloko sayo sithi kwaqhudebe. Yaphuma lo album 2023 angangakhipha ngesimo samandla. Ngabuya ngo2024 ngoba ngikhiphile nje kule nyanga esikuyo ngikhiphe nge23. Ngakhipha ialbum enengoma ezu14 ihloko sayo sithi iremote. Ialbum impela eshisayo impela ayi kabi. Iyatholakala nje kuyo zonke inkundla zokuxhumana. Ama online stores ikhona. Nakhona nama USB nje siwenzile. Uma uyidinga USB nje uyasithinta sikudeliver lapho khona. Ngafundiswe lapho sazongena ungajahi Okay. isikhathi. Mana lengane eEurope ngoKhiss izikubiza ngosinqamu kwakwenze njalo. Futhi kwakuphuthuma. Lase lifike iliso kwalentombi. Lotho awukwazi ukushaya ingane ngoBaby Kiss lo. Futhi ujule entombini. Buka manje uyisinqamu saKhiss manje akuphelele uKhiss manje. Futhi kwakuphuthuma ngoba kwathiwa angishaya isinqamu soKhiss ngoba iso kwalentombi selifikile. Kahle kahle ilapha indaba. Lase lifike ngempela iso kwalentombi. Leyo ntombi sazizwana. Sase kuba nezinkinga phakathi kwethu saqhelelana kwathi ngelinye ilanga ngihlangana nayo iyesokweni layo elisha. Ayis mangifika kuyo saxoxa sagcina sesingabantu esisondelanayo kwasefona omunye umfowethu engangihamba naye esebona eselibonile isoka liza wangithinta ngocingo wathi shaya isinqamu soKhiss lapho ngoba isoka lentombi selifikile ngabusaqeda. Aqhamuka Hayi laqhama kanjalo igama lokho livela kancane kancane lagcina lichuma impela ngoba igama impela sengaziwa ngalo kakhulu lelo. Kahle kahle elami igama mfethu lokuzalwa ngumbuso wakwaMlotsha Olundi. Leli kaSinqamu soKhiss nje igama eqhame ngaleyo ndlela lagcina insizwa sesingibiza ngalo nje. Lagcina impela selichuma impela ngagcina nami sengibona hayi angeke ngilifake la endimini kube lona igama engivela ngalo la kwezomculo. mina ngithi nje uma singabonani ukuthiwa isinqamu ngizohlala nendate isinqamu ngempela. Hayi akusona Ngiyabotha owesoKhiss. akusona esomuntu esoKhiss. Wethu ayesibuye la Yeah. indaba la 2024 Yeah. iremote Iremote. iphumile isedini Iphumile. ingoma ezo14 Yebo. usebenza kusiphi studio Ngisebenza emabhozini. uyayizwela ke ukuthi ishuthi equality Yeah. force la Ayakufoswa lapha lesi studio sinamandla kakhulu bafethu angifuni uqamba manga. and then ama features akhona Akhona ama features bafethu. Ngifisa ukuwabonga kakhulu. Ngisebenze nobaba uSomnandi engomeni ethi iremote. Ngaphinde futhi ngasebenza naye ubaba uSomnandi engomeni ethi Olundi. Ngase ngisebenza nomlabalaba ingoma ethi Mayithonono.
ngaphinde ngasebenza negosokazi ingoma ethi isoka lami. Lezi ingoma zinzima kakhulu kodwa akusho mina kusho abalaleli. Yebo akusho mina. And futhi kule album batshene phela ukuthi awufeature mungawena wasolunda. Ya. Ngiphethe umkhaya kodwa kuphela amahlabathi phela. Uchebile. Wemfowethu bengisafuna nje ukugadla ngezakithi ngibone ukuthi ukuhamba kanjani. Ngibonga kakhulu nje kubaba uSomlandi lo baba mfowethu wazehlisa kakhulu kumina. Wathatha sonke isikhathi sakhe wazosebenza nami. Ngingelutho kuyena kodwa ungenze ngabona elinye iside ngaye. Ngiyambonga kakhulu naye umfowethu umlabalaba. Nakhona futhi ngibonge kakhulu ngoba naye ukwazile ukuyinika isikhathi sakhe wazosebenza nami ngingelutho. Kodwa basebenza nami kumanje ingoma esiyisebenzene ingoma esiyisebenzene nabo abantu bakhala ngazo kakhulu futhi izinzima lezi ngoma. Yes. Wethu niyazi ke lapha emakhaya nina be Perfect TV indlela esihle sikhuluma ngayo. Nama USB, umalini USB mfethu? 100 rand USB. 100 rand itholakala kephi number? Inamba yami ithi 079 3319 663. Nezo bafethu USB lesisakhuluma ngayo. Sithatha nangu sinqamu lapha uthola USB. But mawukude akunankinga. Ungena ku YouTube, Spotify, iTunes, uview music wakhe, anyuka ama views naye sifuna umbone eqhosha ngemiliyoni eselishayile na njengabanye. Kodwa lokho ngeke kwenze ngaphandle kwentando yenu, umsupport yenu bafethu. Njengoba sinqame khona endimeni siyafethu umbona nawo nyawoza ebuya la ekhaya ezothi ayi ngubonile umehlelo kodwa nize ngalenza ke iphutha. Uzobona nawe sinqame singabheja lapha. Yeah. Ngize ngapha egosweni. Igoso since ungenile emculweni bakhona abaculi sokuwasebenza nabo. Nangu sebalulile usinqamu ukuthi usebenzile nabo. Bakhona abanye noma ungasebenzi. Hayi bengisasebenze nje ongathi ukhona yedwa wangakithi kuphela uFirstborn eMavulandlela kuphela. Kodwa kulonyaka ngiyathembisa ukuthi bazoba khona bazoba surprise kodwa. Igoso lona liphuma nini lona igoso mfethu phela sesilindile ngeke phela umzulilo nje usincishe phela manje. Ize ngabe nalo usuku oliqondile kodwa ngathi ngo-October khona ukuzayo. Igosokazi Liyapheka vele? Ngiphekwayo nje impela umsebenzi njengamanje ngoba ngila eGoli. Ma features? Ay surprise. Awufisa yonke into lana. Hayi ay surprise. Since ungenile emculweni. Yebo. Uthe emculweni qale 2022 ngithi. Ngiqale 2022. Mhlawumbe until kuze kube manje. Khona nosisa kubonile ukuthi ayi ngathi lokho akuhambe kahle. Osakuthandile. Ngathi nje ngithande kakhulu bafethu kunesupport engitholayo ebantwini abanginikayo nabese ukuthi mhlambe bengishawa ukuthi amandla bengenawo yabo. Bengenawo amandla phambilini kodwa nje abantu kakhulu ngizobabonga ngakithi lapha eGoqo idlebe lonke umhlahlane kuba bakwezinye indawo umzimkhulu angeke ngize ngushiye. Umzimkhulu le NMZ. Ngisho kudanje angeke ngize ngushiye. Yini ngathi uthanda khona yena? Lutho. Angco bese ngizoshaya indoda phela. Lutho. Nakho bakukhombisa support. Bangikhombisa isupport wakuthi ke amandla yiwe ngenawo. Nawukuthi yabona nje bengingaphusheki kahle umsebenzi wami bengakhona ukuphusha kahle ngisemakhaya kodwa nje kukho konke ngizobonga uShenge umalume wami ongithathile wangiletha la emaphozeni wakwazi ukuthi angifake khona ngikwazi ukwenza umsebenzi wakulonyaka. Ngiyathembisa ukuthi bafethu hayi kukhulu elizayo engathi. Okay ama social media uFacebook, uTikTok, YouTube ukhona? Yebo ngikhona. Kuyaphusheka khona. UTikTok noFacebook awulibele ukufaka amahlala lapho uphusha music wakho. Ngiyawuphusha epage lami. Abantu bezohamba bezokufollow. Epage lami la kanje. Senze ezinye izinto abuphosa umculo wakho. Page ni ku Facebook ngenza sure ukuthi ngiyaphusha yonke into enzakalayo ngomculo wami nje. Ubani ku TikTok no Facebook? Ku Facebook uSnothi Igosokazi SA. Sinothi Igosokazi SA. Yebo. Ku TikTok Igosokazi Misokazi. Yeah. Okay. Linanga kuleli ku Facebook ipage ukuze abantu bengabaningi phela. Lina 13 followers. Yeah, 13k followers. Dumila wena. How
And then TikTok Ku TikTok ngisanda ku create manje. Eh. Kodwa So ngasino follow up. 1.3. 1.3. Yeah. Okay. Bafethu ngiyacela nimsupport emapage akhe. The more nimsupporta, the more mhlambe on point laba emxhaso kuyigose ebe ambassador khona nawezinye ama brand akakhulu ipage lakhe njengamanye amaciko. Sibuye ngapha bhuti omdala. Umculo ungene 2011 yeah ikade. kade ngaba khona mfowethu endimini umculo Ngiyazi kade wasezikunetha. hey kade mfowethu Ubonile futhi. ayi okuningi Uhamba ukubona. okuningi sengikufundile Yebo mfowethu. ngifundile okuningi From 2011 to 2024 ikuphi okubonile kwizingqinamba kuwe njengoba usinqama abanye bayaqala ukumbona namhlanje bekuyini ohambeni lakho ukuzithi into mfowethu efike yanzima kakhulu ohambeni lami amandla istudio mfowethu siyabiza ngifuna uqamba amanga siyabiza amandla noma kusuwatholela amandla ngoba ngo2011 to 2013 akhona amandla ngawathola ngarecorda ingoma impela ngayibona ukuthi hayi sengiqedile ukurecorda ngiyiphethe ngesandla kwaba sekuba inkinga ukuthi ngizoqhubeka kanjani ke ngashaya nawo ulwazi ke so ngalesa sikhathi bekusenzima nolwazi impela kunzima nokusondela einsizweni ezindala ubuzo ukuthi makunje funeke wenze njani kodwa ngenhlanhla zikhona ezangicathulisa zikhona nje izifana nomjikjelwa nje umjikjelwa ngangahlala impela phansi naye wangibona abonisa lapho nalapho washo ukuthi ke ngashawa amandla ke kodwa ke kukhona okunyaka ngifundisa khona ngoba nezinsizwe ezifana no drivers emnike nje ngihlalile nazo phansi zangibonisa ukuthi indoda makunje yenza nje nobaba usomnandi wangibonisa ukuthi makunje kwenza nje ziningi kakhulu ngoba ngakutshela isimanga ukuthi kwi-CD yami enje ephumile kunengoma engize nganikwa umlabalaba i-advice yayo ukuthi ake uyenze kanje kunengoma ethi uthembelihle part 3 i-track 7 lo ngoma indlela yebo khona ngangiyenzile i-right kodwa kunezinye izinto ezithile ngomeni ezagcina sengi-advise ngomlabalaba ukuthi ake ujikela futhi akaze ngikubukele phansi umbono wakhe ngayenza nje ngobesho ngibona futhi lo ngoma abantu bayithanda kakhulu mhlambe ngenzeke ukuthi yiwo lama advice akhe ayenzele ngoma ibe ikubelela izinga ekulona njengamanje yeah and then ama social media khona akhona ama social media ku YouTube ngosinqamsokiss SA ku TikTok @sinqamsokiss ku Facebook ikhona ipage sinqamsokiss SA yeah kanjani ukukhula kusenzima mfethu angifuni uqamba ngisenzima ipage elize likube ngathi liba ngcono elika TikTok yeah lona lingconywana ayila manje kusenzima ngacela nje kakhulu ingqwele lapha zithi ukufaka uvo lapha zenyusa izibalo nje ngayo yonke indlela ama viewers bafowethu ngene nenyuse mhlambe nathi ngelinye ilanga soyibona sesikwelinye izinga ngenxa yenu and then iphumile CD na 14 track robot yeah bathi abaculi ingoma vele efana nezingane zakho yithanda zonke kazi lapha yeah but ikhona le osho ongatshela nami ngibule perfective ukuthi noma uyithanda zonke kodwa uhambe uzwane mfethu kunengoma lapha ethi ngishela impilo abanye beshela amantombazana leya ngoma mfethu ikhuthaza kakhulu einsizweni nakubo nje abantu besimami ukuthi ake sisukumeni bafowethu sisukume ngoba kunabantu uthola ukuthi bane talent kodwa manje banalento emqondweni ukuthi ngiyokwenza kanjani ngoba nginje ayibukelele phansi umuntu sukumani bafowethu ikhona leyo ngoma la ethi ngishela impilo bese kuba lengoma eyihlose CD ethi remote ayi leya ngoma inzima kakhulu bafowethu ku remote one vele leya ngoma leya ngoma ikhuluma ngothando labantu ababili ngothando labantu ababili kubo laba abantu ababili mabethandana khona oyi remote control yenjabulo yomunye yabo ngiyazi abaningi badidile amabezwa bethi bebona i-CD cover kubhalwe ukuthi remote baningi futhi bangibuzile ukuthi i-remote makwenze njani ngathi hayi ilindeni ingoma izophuma nizoyizwa lapha kukhulunywa ngothando labantu ababili i-remote control yenjabulo yabo ngiyasida phela kuze lezi zisicashisa ngoba bengingazi manje mhlawumbe kushintsha i-TV lapha noma i-radio angazi la kubalekile futhi ukuthi ukhiphe isihloko esothi kunyakazisa abantu umqondo yabo
ungasenzi isihloko sibe umuntu asibone nje asishesha ayifunde funeka nje umuntu ayixukuze emqondweni mawukhiphile ngoba ngithi remote nje baningi bayibuza ukuthi kazi remote kwenzakalani ngayo yabo. Ubani since ungangena emculweni office ukusebenza naye ukhona noma asakho ngamusho? Mina angiyena umuntu engathi ukhetha abantu. Ngilo umuntu othanda ukusebenza naye wonke umuntu nje kakhulu. Yabo nje ubaba usomnandi ngafisa kakhulu ukusebenza naloya baba ngoba into ebeyenza bengiyithanda kakhulu. Futhi uphila iphupho lakho. Uyabona mfowethu ngijabule ngaphakathi. Ngijabule ngifeel impela ngendlela kwenzeka ngayo. Yizeke ngalezi ayikhathi phela vele uma sisakhula ibiye kube khona umculo nawo izwayo ukuthi yena role model yami le omlalelayo kodwa kukhona ukuthi futhi ubani ngiyamuzwa yabo. Mina ngesikhathi esiningi ngikusebenzisi ukuthi ubani uhamba nobani ubani unjani mina ngilalela umculo womuntu. Ngoba ngisuke ngifuna i-message. That's why ngithi akekho umculi engeke ngasebenza naye ngoba ngiyalazi uvo lwabaculi abaningi yabo. Ongamazi sinqama umchazelo ushuna udlala unjani mhlawumbe kulabaculi abakhona ucishe ufane nohamba into kanjalo noma nje uqhamuke nento nje ihlukile? Mfowethu mina ngangiyitshela ukuthi ngizocula okwami. Ngathi mase ngicula abantu basho into eziningi abaye bathi ngumgqumeni abaye bathi ngujive khona abathi ngiculisa kwemfezi. Angisazi kahle kahle ukuthi ngikukona nje mina ngesingami akaze ngacula into yomuntu. Ngizele nje ngokwami sekusho abantu ukuthi indoda la usho njengojive la usho njengobani. Okay ke okunye ngikuvumile ngoba ujive angeke ngikufihle mfowethu angifuni ukufihla ujive i-role model yami kakhulu. Umculi ekuthe makhamba umgqumeni engangimthanda kwathi mavuka ujive ngabona ukuthi nakho la ngathi ngizodla khona ngalandela kakhulu angimangale mabethi ubuye uculise nokajive yabo. Ngizophendula la umbuzo ukuthi awuthanda muphi umculo ukuthi umgqumeni awuthanda yena umgqumeni ngangimlandela kakhulu bafethu angifuna uqamba manga kusukela ngo2004 angimlandela kakhulu ekhiphe le album ethi Izikhami Zigo. Ngamlandela kakhulu lapho ngangisemncane ke lapho ngangineminyaka u15 ngimlandela umgqumeni kakhulu mfowethu ngoba mina lento yomculo akuyona into mhlambe engiyifosayo nento engiyiphiwe nento engiyifundile. Le nto leya into engizalwe nayo mina ke abami abazali bobabili basaphila bayakwazi ukucula kakhulu. Ubaba mina ngikhule ecula isicathamiya nami ngathi ngikhula obaba omncane bangifaka esicathamiyeni. Mina ngikhula bengicula icathamiya ezu2 bengikhona sesikole besenze esikoleni kukhona esendawo esikoleni bengishaya indlela esibili esendawo bengiyilida yabo. Sakhula nje thina umculo into esikhule sikhuliswa ngawo nje emakhaya mangamakhisimusi kanjalo ama25 December besihamba siyocula kube khona indawo la kuthiwa kuzoculwa khona ucule nje kube mnandi. So nje ukucula into endala naye ngoba ngishayiwe mina ngishayela ukucula kakhulu. Mina esikoleni bengishaya mangabuza uthisha wengifundisa uyokutshela ngami ngishawa bekuthi maka kwakhona nje space esincane esivelayo uthisha esaphumile ngiyacula mina yithuba lokucula ke lele ngiyocula ingoma ngamgqumeni ngicule zonke ezomuhle fika uthisha ngishawe. Ekhaya mina ubaba beza ngishaya mangicula ngoba bengithola sengicula ngishendlini ngishawe mangiyofuna inkomo ngihambe ngicula mayingabuyile inkomo bengibhubha nje induku kuthiwa ulibala lokucula. Namhlanje ngumculi sekusho bona laba ababengishaya ukuthi kanti sasikushayela lento yabona namhlanje ukuthi kuphi yabo. Kunobaba mina mfowethu engeke ngize ngimkhohlwe wakasithole ngakithi uyipikiliza yamhlabaza yamsheshiliza. Ngeke ngimkhohle lo baba esikoleni ungifundisile uthisha esikoleni ungifundisile engishaya futhi esikoleni ngakho ukucula ngoba bekuthola makuthola ithuba siyacula engishaya le ndoda ngize ngiyitsheni ukuthi uJobe wangishaya kanti ubengikhulisa. Namhlanje usho ngishukusho yabona ndoda ukuthi kuphi manje esikoleni ngangikushaya. Ngiyambonga kakhulu umuntu osondelele kakhulu futhi eyintweni engizenzayo. Yabona nje mangangena ku YouTube kuno music video yami engiyenzile last year
uzoyithola avance eminyama lapha iyavela impela okuyimoto yakhe yonke la into lapha engihamba khona uhleze khona uyipili zamshaza amsheshelisi uyipili ziyamhlaba ziyamshishiliza ufowaba umfoko wasitholo loyana umfoko wakhile bakubagukhila angiyabuza futhi omdala hayi ngize ngapha kwigoso since siyazi bancane abaculi babantu besifazane umuphi umculo ubomthanda wesifazane noma imuphi cha mina ke kuhluke kakhulu kodwa nje since ngisahlala le ekhaya le kobaba entinini bengumuntu kakhulu okhule ethuliswa mina kumama bengahlali naye bengihlala nobaba lapha nogogo bengithuliswa ngosenzo ngobese mina nomuhle ekhuzwayo so kwahamba ke kwakhula ke kwabantu engibathandayo nje ngisho sengikhula sengihlala la ekhaya eLundi ekhaya kuma bekubantu nje bengibadlala futhi ngedwa ngakithi akekho umuntu obedlala umuhle ekhuzwayo akekho umuntu obedlala usenzo ngobese bebeze bengithuke bethi wena nalezi ingoma zakho uthatha aphi ingoma zakudala nje kahlahle nje ngikhulele ngidlalela yena umuhle ekhuzwayo no senzo ngobese labo nomnikazi Majola nomqumeni Skisi since ungenile uba ngishilo kula umculo wamaskandi siyabona umculo wabantu besifazana osadayisi kangaka awunalo nitwethu ukuthi nawe ngenzeka ukuthi ayigoso lizongena kuloyo mgodi noma uza ngomunye strategy isidalo anginalo ayikhohlwa impela ke lapho ke ngizokwenza show ukuthi ngiyabakhipha kulowo mqondo wokuthi thina abantu besifazane basibukela phansi kuzona zonke mhlambe emcimbini uthola ukuthi mhlambe umuntu wesifazane uqashiwe uyedwa ngokuthini thina sibukeleka phansi lokho impela ngicabanga ukuthi kuzomela kuphela akayifuni ubabuthelezi lo nto bahleli bemcimbi ukuthi kumele iphele emcimbini bacela beqashwe nawe bebaningi nje abantu besilisi sifane nje sithashwe ngendlela efanayo since ungenile la usabona bakhona abantu besifazana abafiunyana khona nokunembela kahle nje umbonayo ongamdalulo oyedwa yabo mama Maphungula oyinganzoma ayi ngiyabheja ngaye ayi ngiyabheja ayinkinga le hayi la mama lo ayi ngiyabheja ngelini lapho umtholo usebenza naye ngiyamfisa futhi kakhulu ize ngeyedwa ke bakhona nabanye abashayayo Nkosi yami bakhona futhi unomenimos sekumaphungula hayi sekumaphungula impela hayi maphungula yo oqala number 1 sebengezako sibanibani sebengalandeli laba kodwa komaphungula ayivumi indlu lapho hayi kakhulu manje isikhona nohluthi ingoma ezoba ngaphi yebo zingaphi zu14 uyalwa kakhulu wana manje singezansi kanti wadilizi kangaka ngikhathele nginolanga kabi lonyaka ngidlala so na uyakhaya leyo nto leyo usabala iphathi elibalekile ngangahlala noma wena uMaphungula la ngahlala nobuselaphi akhala same thing bathi abantu besifazane emculweni abatreatwa ngendlela okutreatwa ngayo abantu besilisa ngiyobona mhlawumbe makubizwa ingane babizwa uMambuse lapha bezemtheni sekuphelile babizwa uNdoni sekuphelile kodwa nibaningi sibaningi futhi kakhulu igenge nje impela ngiyaziyo futhi engangami omsuli lapha oshunikazi sibaningi kakhulu sikhona kodwa nje uthola ukuthi emcimbini thina ithuba silitholi hayi ukuthi mangibiza mangiqasha uSiphentuli ngiqashe uSinentuli ngiqashe uSiphe ngiqashe ubani ocula noJaiva lentombazaneni khona lo munye ubecula noJaiva nawe wesifazane singamkhohla semsingi mhlawumbe ngiqashe umsuli ngiqashe umuntu oyedwa vele wanicula into eyodwa mina ukuthi ngibuye ngimixe angistikhile kakhulu kushuna wodwa yabo ngoba ngibuye ngigxile kuloshuni lo akudala lo muhle ngiphinde ngulande futhi nalo wamanje nalo kaMdumazi ke because sibona abantu besazana bacula into eyodwa manje hayi sicula into eyodwa sonke uzoqala ingoma iqale nangu sinqamo siyazi phathi nendawo uzoqhamuka secula lendlela yakhe hayi ukuze izo trend asicula into eyodwa ayifani kuhlukile
Oh, abe bengingazi ngibona yonke ingoma iqale and then sezoqhamuka lezi lesifazane kancane. Yebo ngiyakwenza nakho lokho. Ngamnika. Okay, vele iqhamuke lapho. Ya singakwenza nakho lokho kodwa kubalekile nokuthi ufake phela nawe wakhe amagama uyibhalele kwakho ungasali nje usuhambisana nalomuntu losuke kufeaturishile yabo. Sengishola nje kuma feature. Awubushana nosho ngathi kaMdumaza. Kakhulu nje phela. Oyigoso ka kunenganana. Baba uwumuzwa amagoso. Wekuhlala amagoso nje kuphela. UNdumazi yena umculo manje ke ngathi yena umuntu ongithathe wangisa lapha. Uyabonga uthanda futhi uMaskandi ngaqhubeka nganothando lwawo kwazi kwaba ukuthi ngicina nami sengifuna ukuzenzela okwami. UNdumazi nje impela ngimlandelile kakhulu isikhathi eside. Uthanda ucula uMdumazi kakhulu. Awuyiphosa madoda. Bafethu aba bantu bakho bethu. Khuluma nabo bethu nama USB. Mawuthi ama USB CD khona yonke indawo. Kusetshenziswe ngendlela ukuthi iprofessionalism ikhona, i-studios right, ama features akhona, i-quality. Ngabe bakhala ngani bethu? Okwamanje mangizwa aseke bawuthola umsebenzi bawulalela ngizwa bayancoma nkalo zonke bayancoma nkalo zonke futhi nezinsizwa ezithile ezikhona endimeni esezike zawuzwa umsebenzi nazo ngizwa ziyancoma kakhulu. Umsebenzi bafethu uyatholakala ngiyacela kakhulu ngiyakhuleka kini nisaseke ngayo yonke indlela nathi siyafisa ukuyibona ngeyilanga siyukuthi oluthile phambi kwenu ngoba yazi kubhlungu ukusebenzela emumva usebenzela ize kubhlungu kakhulu bafethu izitudio ziyabiza ziyabiza ngempela izitudio abantu siyacela besisupport nje ama USB akhona iyatholakala online ingoma itholakala online sizobe siwaphethe nje nasolundi nge31 okube kuzobe kuyi weekend lesiya kuyo sobe silaunch iCD lapha kasinqama showcase iremote 2024 sobe silaunch lapho Lundi eDrobheni ngase KFC bafethu nakhona ngicela niphelele nizoyibukela azobe khona amaciko amaningi azobe khona niyibonele lento sinqama showcase akakhuluma ngayo niyibonele ngoba esikhathini sanamhlanje mfowethu kunzima ukuthenga into ongayazi kunzima ukungcono umuntu ukuthi ayibonele eqala bese ethi emayethenga into eseyazi yabo Wethu esiphumile nje eginqini masifica usinqamo lapha ekhaya ehlalele engeke eginqini uthanda kwenzani mina mina mfowethu ngadala ngenye indlela ngoba izinto eziningi angihlangana nazo ngoba izinto ezinabantu abaningi ziyangehlula ngoba even ibhola ngiyalithanda ngiyalibuka futhi ngililandele kakhulu supportana kulawo impela khona angisupporti nje lutho uswayiyeka neChiefs ina support Chiefs nje manje sinje noswayiyeka lawa khona impela lutho mfowethu ayikho engathi ngigxile kuyo ngoba manje ukuthi uyastika ngapha vele kwenzela inkinga nje uthi uyastika ngapha kwenzela inkinga awushuthi ujala uyithandela uyibukela ibhola ngihlalele ngibukela ibhola ngiyonto engibhizi kakhulu mina ngikhonzile nokuhlala ngedwa kakhulu kale siningi ngihlalela ngedwa ngiphuma nje ekhaya uma ngiya lapho nalapho ngibuye ngihlalele phansi ngibhalele ingoma ngibe busy nje ngazi impela othi sizwe ngapha kwegoso mawungekho eginqini usekhaya uthanda ukwenzani akukho ngaphandle nje kokuyihambela ngizehlele ngiyihlalela ngedwa einkalweni ngiyiculele nje kuphelile awubuki iTV wena angikho interested ngawo iTV bafethu angiqale kuwe angibonga isikhathi sayini bafethu nisivakashele nizothula umsebenzi ngiyathemba ukuthi nosiphushela icover nepromo nathi sikuphushe mase kuphumile njengoba soyiphusha nje iCD cover sokuphusha umsebenzi kaSinqamu nawe uzokwenza njalo usinike nathi siphushe ngizokwenza njalo asibonge isikhathi sakho ngathi ungahamba umsebenzi ngendlela ofisa ngayo ngiyabonga kakhulu nje ngiyabonga nabo bonke abathatha isikhathi sabo bahlala nathi ngiyabonga kakhulu ngibonge na kumphathi wami uButhelezi ngiyabonga kakhulu bafethu Sinqamu wethu awugcina mfethu akho ngathini nama wamugcina ngiyabonga ukuthi nisifike namhlanje
sizohlala nani sixoxe nizothi usiphatheleni mhlawumbe bengamazi usinqamo usezongibuka ngelinye iso manje eyikhona cha mfethu wami ukugcina ngibonga kakhulu kushenge okumphathi wethu kahle kahle siphethwe umuntu oyedwa ngiphethe umuntu oyedwa ya siphethwe umuntu oyedwa okay ngibonga kakhulu kushenge kumphathi wethu ngendlela akasiphethe ngayo si right sijabule nje happy asinankinga siyabonga kakhulu ngiphinde futhi ngiphinde futhi ngikhuleke lapha nakubahleli bemicimbi ngiyakhuleka kakhulu bafethu la endimini kaMaskandi sekukhona usinqamo sokhisi kukhona igosokazi izingane kashengeke lezo siyacela bafethu nisikhumbule nathi ukuze nathi sikwazi ukubeka isinkwe etafuleni siyacela nisikhumbule bese kakhulu ngicela la kulezi insizwa esibambisene nazo emculweni kaMaskandi eyidala bafethu thina sisafika endimini masicela usizo kunina siyacela nisisize ngoba ngineqiniseko sokuthi angeke ngilicele usizo kumuntu engingamaze lutho wokwazi ukuthi mangicela usizo kuwena lokusebenza nawe kukhona lento engisuke ngiyibone kuwe engisuke ngiyithandile kuwena siyacela ukuthi nisize bafethu ningasizibi kubhlungu ngabe mfethu ukuzitshwa umuntu omthandayo kanye umuntu wangakini bakhona sebeke baziziba ngeke sabadalula kodwa siyacela bafethu ningazizibi nis-attend nje kakhulu mfethu ngiyakuzwa uselapho injani support ekhaya sithi waqala uyigencini mfethu ngiqamba ngisupport ikhona kakhulu nakithi futhi uqobo ikhona isupport ngoba yabona ngisho ukuthi indawo yangakithi ngiqhoshe ngifile ngayo inginikile kakhulu isupport ngoba ngumuntu oqala mina kule yandawo owenza lento yokucula umuntu oqala nqamba mfethu oqhamuka omunye awu sobe seqhama emva kwami phela umlando hadwa ayo kade mfethu 2011 kwasho ukuthi akulungike namanje ngikhona futhi angazi kuya ndawo ngikhona siyacela kakhulu bafethu ni support umsebenzi wegosokazi bafethu uzophuma maduze sisese busy nawe e-studio siyawupheka kubi impela unzima ngabi kulowo msebenzi lo nizomthola isinqamo sokhisi ukhona uyavela nje ukuthi uzovela kanjani kodwa nilalele ukhona impela uzobevela nje indaweni eziningi lo msebenzi siyawuphusha wegosokazi and then akhona amanye ama-feature mhlawumbe kwamanje ama-feature akhona kwigosokazi inkinga ke asikaqinisekisi ngawo wenza sothi mhlebele ngasho asikaqinisekisi ngawo ukuthi ubani nobani kodwa baningi kodwa besibathanda ukuthi sisebenze nabo usinqamo uvulelekile ukuthi ngasebenza nabanye simbone mhlawumbe egijima nemfeze emnyama simbone egijima noDlubheka eyikabi mfethu yabona manje ukuthi into oDlubheka mfethu uthinta insizwe seke zagijima endimeni zagalawela ngempela kabi mina mfethu anginankinga noma ngabe ubani engisebenza ngoba mina ukhona umuntu esengike ngasebenza naye la endimini kaMaskandi noma naye engadumile kunomunye umfana nje wakwaNongoma oyibiza ngovela bahleke lo mfana loyo kunengoma akayikhiphe ngo2022 khona ngisho umashelela kulo ngoma leyo khona ingoma akangifeature kuyo impela lo mfana ayi ngangena impela ngazizwa namthi hayi kanti iyenzeka lento uvela behleke uvela behleke wakwazwane kwanongoma awusakuzwa lapho uvela behleke sithi no gas lensizwa kabi yona kuma iqhamuka wonke umuntu uvela ehleke bafethu lo bese ngibongile isikhathi senu ukuthi nisivakashele namhlanje ngiyathemba futhi ukuthi usinqamo nawe uzawuzophinda abuye futhi ezohlala nathi la ekhaya igosi noma selikhiphile uzophinda libuye ezohlala nathi la ekhaya lingasengaka mhlawumbe umsebenzi selikhulile selingitshela ngo-Facebook lithi mhlawumbe no 20k lino 30k same thing nosinqamo uYouTube wakho usukhulile bafethu yithi singenza iqiniso lapha emakhaya njengoba bezile laba bazofuna isupport yethu anibasupporteni ufike lapho ukusubscribe yonke indawo kumahala ufike nje ushaya subscribe ku-YouTube kasinqamo ufike ushaya subscribe kwigosokazi una same thing ngama social media ukuthi ufollow umuntu ungazi ufuna ukuthi wena uzofollow uBeyonce nangu umuntu angakini omaziyo baseduze bafethu before indedele sine quiz esidlalayo yabo okay mina ngizokuthi nje ukhetha u1 noma u2 ufuna ukhetha okukodwa but one ngamaciko ngizobeka amaciko
mhlawumbe ngithi usinqamu negoso ngizothi mina hayi ngihamba negoso vele ngihambe nendoda engiyafuna so ngizobeka amaciko kanjalo Okay. ngizoqala ngapha mfethu ngizobeka uLondi ngiqale ngenza kakhumalo ujikelele nomlabalaba Awumlabalaba u1. hayi uvuma ungaqicizi kanjalo ke nawe sesifikile kuwo nginosisi lo thiwa uqhawekazi uba noma gugu Oh, Ehhe. ngiyabona. ngibe nosisi umgejimi Hayi ngihamba nomgijimi. umgejimi Gijimi. mbuye ngibe ngapha nomashelela ngibe nostability Mashelela. mashelela Yeah. ngizoba ngapha nemthente nenganzoma Unzima kanjena. Hayi kodwa ngoba ngishilo sekuqala ngithi nganzoma. nenganzoma nginoshumi lezinsizwa nozanefa kangidi Uthi manje ushubule insizwa. ushumi lezinsizwa lo neStrasbourg Oh ngiyambona. Hayi. Iyagxoba le insizwa ethi ushumule insizwa mfowethu. ushumi Kanti na ungidi njalo uyagxoba kodwa ke ake ngithi ushumule insizwa. uyaxova phela mama uyaxova ngithi Hey. ngapha nginoSineke wakantoli ngibe noSipheyi wakazulu Siphesihle Zulu. ngibuye ngapha ngizoba noNjabulo kalanga ngizombeka nobani nje noSimiso kaKhumalo Ngijabulo. Njabulo Yeah. asazi wadla imali and then ngapha sesophetha nginondoni nosisi Lolita kuma yellow bone angimazi ubani oneshwab kodwa uyena othi intombi angaze njani engenanjani uyambona Yeah, ngiyambona. mbeka yena Ngathi kunzima nalapho. ya undoni uyamazi igama lakhe uba lo mashobe yellow bone Ngiyamkhohle igama lakhe kodwa nje ngiyamazi lo sisocula impela. Ngiyamazi. Hawu makodwa bobabili. Wabili. Ngeke phela. Look undoni noma lo sisama yellow bone. Ngiyamnika kodwa nondoni bakithi. Yamnika undoni. Ngiyamnika impela. Ugcizile nosaliwe. Hayi wabadoda yabona labantu okubuza bekuzima ngempela. Angeke ushabanye mhlawumbe. Awukali manje. Ayish. Okay, asifake face to face simfake nomthakashana. Face to face. Face to face phela umfana wami loyo. Mfana wakho face to face. Umfana wami ngisho ngambuza ngangimbeletha lo mfana ngimfundiswa ukwelusa. Umfana wami lo ukhuliswe yini impela. Ngathi ufuna lo kasaliwe nogcizile. Mina. Ngizwile uphenduka. Hayi bongizana. Hawu, ubumemezwe wena ukuthi ufuna ngisho ukuthi thini atsakhe ukuthi. Hayi uqizile bafethu. Ngizwile nje usho njalo. Afethu iquiz ethi phela la usinqamu sodidla ngapha ngiphethe igosokazi. Bafethu ngiyacela kuma social media ngikukhumezile ngifuna ukubona umehluko mabesuka la ukuze nomunye umculo osafisa ukuza la eze ubone umehluko. Kube kuyaqala ke ngalabo baculi laba ningawenza umehluko kodwa ngiyazi after 2 months bazobe ngifonela bekhuluma enye indaba. Ngiyacela nama USB akhona YouTube ukhona Spotify iTunes yonke indawo nuhambe nje no stream music wakhe akwazi na ukuthola ama cent akhe sithi shenge lapho mfethu siyabonga ukuhlanganisela amaciko uqhubeke njalo sikhule nesitebela sakho uma uyisitebela kodwa uqhubeke ukusupport amaciko bafethu angibonge nje mina si Perfect TV sibonga isikhathi senu nomculo wena ngathi ungahamba ngendlela nifisa ngayo emakhaya lapho subscribe ulike ushare sinjani thini next time